Asiphinde sizikhumbuze nge-subtraction noma izibalo zokususa. Mesenza i-subtraction noma izibalo zokususa, asithi 5 minus 3. Singathi nginama-apula awu-5. Asiwadweba ama-apula ethu. 1, 2, 3, 4, 5. Uma sithi minus 3, sizosusa amathathu ama-apula ethu aphephuli udlawa awu-5. Asisuse-ke amathathu ama-apula. Suse, sithi 1, sithi 2, sithi 3. Sesisalelwa mangaka ama-apula? Amabili ama-apula. Ngakho siyabona ukuthi u5 minus 3 usinika ubani? U5 minus 3 usinika u2. Enye indlela yokwenza isibalo sithi 5 minus 3 ukuthi ngingathi ukwenza lesibalo sithi 5 minus 3 ngingathi mina nginama-apula awu-5 futhi. Siwadweba ama-apula ethu 1, 2, 3, 4, 5. Sithi wena unama-apula awu-3, asishintshe umbala for wakho. 1, 2, 3 awakho ama-apula. Sithi-ke mangaki awami ama-apula ukuze abe maningi ngamangaki awami ama-apula kunawakho. So babili sino 1, 1, 2, 2, 3, 3 ama-apula. Kodwa mina mase sibalile lo 3 esinawo sobabili, ngisalele mina u2 wena ongenawo. Siyabona-ke ukuthi impendulo iyafana. Asenze-ke manje kwi-number line yethu. Sidwebe i-number line yethu. Njengenjwayelo sizoyiqala le number line eku-0. Sinyuke sithi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uyazi ziyaqhubeka kodwa thina sogcina ku7. So simaka u5 ngoba sithe 5 minus 3 ngako sizosuka ku5 siye ngaka left. Ukhumbula ukuthi ku subtraction noma ukususa uya ngaka left ngoba uyehla uyasusa kuloko kuningi obunakho. Sosusa ngo1, susa ngo2, susa ngo3, siphinde sifike kubani ku2 njengasekuqaleni futhi. So siyabona futhi ukuthi ngempela u5 minus 3 usinika u2. Awuthi ngikuchazele ngoba lezi izindlela ezihlukile zokwenza i-subtraction. Uzothola kodwa i-answer efanayo. Asenze enye inumber line sithi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kulena inumber line sizomaka u5 wethu. Mase siyawumaka futhi no3 wethu asiqale siwukekele lo 3 siwumake nala kwi-number line yethu. Asibheke ukuthi umehluko phakathi kwalo 5 nalo 3 ubani. Umehluko noma i-difference phakathi kwa5 wethu no3 wethu siyabona ukuthi ubani u2. Nje sibona ukuthi 5 minus 3 u2. So umehluko phakathi kwa5 no3 u2. Yabona mesuka ku3 sithi 1 2 sifika ku5. Simuve kangaki kabili. Siyabona ke ngempela ukuthi umehluko wethu kuzoba u2. Izikhalo yazibona kwi-timeline kwi-number line zimbili. So u2 ngempela umehluko wethu phakathi kwa5 no3. Asenze ke esinye ke manje isibalo sithi asebenzise ezinye inamba sizothi asithi 7 minus 4. Lana sizothi ngineplangwe. Leli plangwe sizothi liwu7 meters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ama-meters iplangwe lethu. Ebese nginquma u4 meters kuleli plangwe.
1 2 3 4. Yabona ukuthi lo 4 esiubalile la siyawususa. Nje bese ucrayona nje lo 4 esiubalile asithi sithatha umbala othi kuba dark khona soveza ukuthi lo 4 esiubalile siyawususa kulo 7. So sisuse u4 meters. Asibone ukuthi manje sesisalelwe amamitha amangaki kwiplangwe lethu liqalile u7 meters. 1 2 3. Uyabo? So leli plangwe la 7 mawususe u4 meters sisalelwa u3 meters kuleli plangwe lethu. So ngempela u7 minus 4 usinika u3. Manje sizothi sidwebe futhi iplangwe lethu siphinde ngo7 minus 4 1 2 3 4 5 6 7. Nanti iplangwe lethu la 7 mase asishintshe umbala mase iplangwe lethu sidweba elinye elu4 meters. Khona sizoqhathanisa phela sibone ukuthi leli lu7 likhulu kangakanani kunaleli lu4. Nje sibonile ke ekuqaleni iplangwe angithi siqale sasusa u4 kuleli lokuqala iplangwe. Leli ke mesiqhathanisa siyabona ukuthi kusele amangaka amamitha mu4 kusele amamitha usuka ku4 ufika ku7. Leso sikhala siyazi ukuthi siu3 meters ngoba sibonile ukuthi ngempela u7 minus 4 usinika u3. So siyabona ngale example yamaplango ukuthi u7 minus 4 uzosinika u3. Asenze futhi ke esinye ke manje isibalo sokususa sithi 17 minus 19. Singadweba sithi nginoswidi abawu17. Sibadweba uswidi bethu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 oswidi bam. Mese ke ngisusa abawu9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Asibale ukuthi salela bangaka ukuthi 1 2 3 4 5 6 7 8. Sisalele oswidi abawu8. Ngakho ke u17 minus 9 usinika ubani usinika u8. Sisibonile ke ngalokho ukuthi u17 minus 19 usinika u8. Nalokho futhi singaphinde sikuveze ngokudweba i-number line. Number line yethu siyisusa ku 18 17 16 15 16 14 13 12 11 10 9 8 7. Inumber ziqhubeke kodwa thina sizogcina lapho ngoba yilezo kuphela inumber esingazisebenzisa. Sizoqala ku17 suma ke la kwi-number line yethu. Sehle sithi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Siphinde sizibone futhi kubani ku8 njengasekuqaleni. Ngakho ngempela u17 minus 9 usinika u8. Imizamo yethu yakhoya ukukhombisa lokho. Siyabona futhi ukuthi njengakoswidi nakwi-number line u17 minus 9 usinika u8. Asibone ukuthi u17 minus 8 ke manje uzosinika ba. U8 plus 9 usinika u17. Siyakwazi lokho ngoba u17 minus 9 usinika u8. So u8 plus 9 mawusinika u17, u17 minus 8 uzosinika ba. Zonke lezi zibalo siyabona ukuthi zicishe zifane ngoba zisebenzisa izinamba ezifanayo.
Siyabona ke futhi njebe lezi zibalo zicishe zifana ukuthi 8 plus 9 uzosinika u17. Kuhluke isign nje nokushintshana kweinamba la, kodwa zicishe zifana ngempela izibalo zethu. Asenze esinye ke manje isibalo ngoba sesibonile. Sizothi asithathe inamba sithi 13 minus 5. Sizodweba inamba line yethu. Asiyidwebe nansi inamba line epink ivela. Kule number line sizosuka ku14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Zingaqhubeka zehle kodwa thina sizogcina khona la. Sizosuka ke ku13 ngoba sizama ukuthola ubani ukuthi u13 minus 5 uba sizosuka kuona u13 kwinumber line yethu sehle ngo5. Asehle ke siboneni ukuthi mesehlisa u13 ngo5 1 2 3 4 5 sifika kubani sifika ku8. Lokho kuyasitshela impela ukuthi u13 minus 5 usinika ubani usinika u8. Singaphinde sithi futhi yini ekumele siyifake ku5 ukuze sithole u13 ncesi. Asinyuke ke sithi 1 2 3 4 5 6 7 8. Siyabona ukuthi u5 plus 8 usinika ubani usinika u13. Eqaleni besithe 13 minus 5 manje sesithe 5 plus 8. Asithi ke manje siyabona ukuthi ngoba u5 plus 8 usinika u13 sizobona futhi ukuthi shuthi u13 minus 8 usinika u5 ngoba futhi u13 minus 5 usinike u8. Uyabona ukuthi lezi zibalo zicishe zifane futhi zisebenzisa ngaso sonke isikhathi amanamba afanayo. Ukuthi nje sishintshe iorder saphinde futhi sabuye sashintsha isign sisuke ku minus saya ku plus saphinde